Uyaxaka ukuthi umdala kangaka wenze lokhu okwenzayo Mgube, ungena impi yezingane. Khohlwani baculi ngeke nilunge kukhuzani, unamandla kakhulu yamuntu. Niyakwazi lokho nani, isono nje sokuthi unifuna amamiliyoni kuyigcwalisa spring picnic. Yikho nibona ngathi uyanivalela. Abaculi sebephenduke abalandeli. Impela niubulele umculo, aniwazi umculo wenu. Ninakene nalona womunye nithi nihlabekisa thina ama-Blue Nation kanti ngeke nilunge. Ngingowasemnambithi, angisifihlile sidalo. Kwazise akukho engathi ngiyakusaba phela, angikudeleli kodwa ngikutela iqiniso. Ngiyakwazi ke wena awulifuni iqiniso, uvela ubhoke ngolaka, ufuna ukulwa kanti ungayijahi impi, yilwa ngomculo. Kube sekuba nombhalo ka-Ali Igeza lakwaMgube akobhale enkundleni yakhe ka-Facebook. Ngiyacabanga ukuthi ke nawe mlaleli ubonile njengoba bebaningi abawubonile, kodwa ke ukwenzela umuntu angawubonanga ake ngofunde. Ubesephendula kanjena ke u-Ali emva kokuba ethole nanku umnyalezo ongene kwi-inbox yakhe. Sanibonani bathandi bomculo bakaMaskandi. Lena ke inkulumo engiyibhalelwe womunye wabalandeli bakaKhuzani. Bafowethu, ngicela nikhuzane manje sekwanele, asingakufeli ukuthi siphila nomthandeni. Ngoba akekho umculi osimcwasayo ukudansela ingoma kaMthandeni, angiqondi ukuthi kuukuhlasela bani, ngoba ingoma idanselwa yikona wonke umuntu. Ngoba imnandi, mina sengifela ukuthi ngingumculi, akusafanele ngikhombise injabulo yami omunye umculi mayesavunywa isikhathi sakhe. Kusiza ngani ukwethuka mina kodwa ingoma ijatshulelwa yizinkumbi zabantu. Ukwenza kwami ividiyo ngale ngoma nokungayenzi kwenza muphi umehluko? Cha bafowethu, ake nikhule, yeke nje lento musana ukufuna sibukeke njengabantu abanenzondo ebheke kukhuba, ngoba akulona iqiniso lelo. Iqiniso ukuthi imnandi ingoma kaMthandeni kuphela nje. Umthandeni uMpokamanqele usebenza umsebenzi Umthandeni uMpokamanqele usebenza umsebenzi womuntu. Kunani mabhinqa ngizokufakazela. Alright, sibenza kwethu, ngicela ukuphawula ngale sehlo esehlele uMgube. Ngicela uphawule, ngicela sike sixoxe le ndaba. Ake uphawule, luthini uvo lwakho nangu u-Ali uMgube ekhala ngokuthi ufela ukuthi udansile. Ake sixoxe lokho kwenzakalayo kufanele ngabe kuyenzeka. Lamagama abheke uMgube kufanele ngabe ayangena. Lenkulumo ekhisho uMgube kufanele ngabe iyaphuma.